So mina nje ngidayisa nje idliso, ngidayisa sibambelelo, ngidayisa ubheka mina ngedwa, ngidayisa nezinye zezinye izinto zabantu besifazane bese ngidayisa iwasho. Ngidayise namakhambi ke okuyihlambulula, ngiyakwazi futhi nakhona ukhipha izilwane, ngiyakwazi ukwenza umuthi weqala, ngiyakwazi futhi nje kuningi engikwazi ukwenza kodwa kakhulukazi ke kulamakhambi ke lawo omama kuba idliso, isikhafulo, ubheka mina nakhona ke idliso lihlukene. Idliso lihlukene kathathu lami. Khona idliso la ngaphansi. Bese kuba khona idliso lasekudleni. Bese kuba khona ke idliso eliphephetwayo. So ngokwakho uma uthola lama client lawa azofuna idliso uya checka qala ukuze ledliso liyodliswa bani o uvela banikeze nje. So umuntu vele emefika kumina ngithi ufika lapha esigodlweni ngithi nginesigodlo lapha eBaramole Soweto. So mebefika esikhathini esiningi uthola ukuthi umuntu uyafika ezogeza. Siqale simgeze bese emva lokho abika inkinga yakhe asho ukuthi mhlawumbe ulahlekelwe umkhonyana wakhe bese beshadile mhlawumbe 8 years njengoba ade beshadile 8 years kuba khona mhlawumbe ukhilizisana lokhilizisana okukhona futhi nakhona kuqondakala ngoba bebengajwayele ukuthi baba abantu abajwayele ukuthi baxabane ngale yandlela bese emva lokho umuntu ke egcineni ke wagcine ekhetha ukuthi athathe impahla zakhe aphuma umethu uyabheka mhlawumbe lo muntu osifazane lo usehambile wayohlala nomunye umuntu osifazane so thina siyibuke lento sisho ukuthi hawu yazi cha senize naba nezingane futhi namabhizinisi manje sekufuneka ukuthi ke ni divorce kuhlukaniswe izinto cha uthema uqala ukukhuluma wathi like idliso alikho permanent. Yeah. Sinalo idliso permanent or asinalo? Yeah, likhona li permanent. Kakhulukazi leli lasekudleni. Okay. Yabo likhona leli permanent lasekudleni angazi ukuthi ngabe umuntu onjani ongangiconvince ukuthi ngibuyele kulelo dliso. Yabo ngabe wake walenza. Yeah, ngeke ngalenza phambili. Yeah, ngeke ngalenza impela kodwa ngaba novalo. Like how safe or dangerous is ukudlisa umuntu wakho? More especially when this person has abantu abadala. Because remember manje abanye bethu sinabantu abadala man and then abanye bazozidlisa like I want to understand ubungozi bokuthi uzodlisa umuntu onabantu abadala. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef and of course, beningcelile nangu ubhuti ufikile. Oh my goodness, you know what ne? I'm so excited. Not only for myself but for the Munchies because they've been asking me. They've been like asking me ukuthi sicela usilethe lo muntu lona singajabula mengaba ku Munchies and Thoughts akezosichazela asifundise nasingaba Munchies. You know what ne? I am not going to introduce him. He needs to introduce himself. So this is your time to shine. If you've got numbers that you want to leave for the Munchies because you'll never know after this episode. You understand? So you can introduce yourself, you can leave your numbers so that they can call you because I don't like to give people's numbers away. There are problems la emnyangeni eglapheni. Hey, so angifune zegime. Ngiyazwakala. Ngiyajabula nje ukuthi ke ngimenyiwe namhlanje ukuthi ngifike la ekhaya ngizozithula nami kwazi ukuthi ke ngikhulume ngaloko engiphiwe kona abantu abadala. Ngithi ke angiqale ngibingelele wena ngibingelele nababukeli kule show yala ekhaya emnandi eletha abantu ke abazokwazi ukufundisa abantu ngesintu. So mina igama ngumcebo, igama engaphiwa lona. Kodwa ke ngithanda ukuthi ngizibize ngomcebo umfana kagogo ngoba ngakhuliswe isalukazi. Nakhona ekhuliseni isalukazi hayi ngoba mhlawumbe abazali abekho, abazali basaphila, basaphelele bobabili. Kuyikona ukuthi ke phela ke if nizothola ingane isancane kuwe ukuthi mhlawumbe nihaqqa umsebenzi bese emva lokho ke kube ukuthi ke ugogo athi hayi ngcono ngizosigadela mina ingane. Sho ngaqala ngagado ugogo umakama kwathi mekusuka ngoba uma esezoshada ngala eThekwini wabe umuntu ke osehambisa ke kubo kababa kanti ungahambisa kwisalukazi esasiphiwe. So sathi mesifika ngathi bese ngifika lapho ke kwaba khona ke lokho ukuthi ke
singamukele kahle sathi emcebo mfana wami ngiyajabula ukuthi ufikile yabo kwaba ukuthi ke ugogo ke njobe sengithatha ngihlala naye ngabe umuntu ke sengibona ukuthi uphila kanjani esiza abantu ekusizeni kwakhe abantu ngoba phela ngithi uyazi mesikhulele eGoli lezo zinto lezo zifihliwe emehlweni ethu yabo kakhulukazi futhi nakhona umukhulele lokushini ngoba ngangihlala kuphi ngangihlala eThembisa so mase ngiza ngala sengiza kugogo hawo ngiyabona isalukazi hawo sikhulekela abantu sakhi iwasho nakhona ke kukhona la ebuyathinta khona amakhambi kodwa ke ekuthinteni kwakhe amakhambi kwangabona ukuthi uthinta amakhambi mhlambe anobumnyama ngoba sukele ngikwathi inhloko waziwayo ungena ethuneni ugogo nje angaze ngambona ethi nxa kumuntu edinela umuntu ngisho noma kukhona abantu ababemhlasela bemhalazisa yabo ubenganako lo ukuthi ngizophinisela ngomuthi yabo ube nje mntanami ayasiguqe ngedolo phansi sicela enkosini shuthi nakhona futhi nakhona into eyayingikhuthaza ekutheni ngibone lo hambo luyinto enhle luyinto futhi kufanele ngihloniphe ukuthi isalukazi sasingayena umuntu owecharge ama1000 uma lapha abantu ubethi noma mebona ukuthi umuntu unenkinga athi beka lawo 30 rand lapho phansi beku 50 rand lapho phansi amkhulekela umuntu athola umsebenzi akhulekela umuntu ahamba yozana ngoba yena kahle specialist sakhe kakhulukazi kwakuwukuthi ukwazi ukuguqula ingane mezi yibridge weyikhulekela ingane menokhakhayi shone phansi ukhakhayi la lingane limshone phansi noma ingane inenyoni so ubechatha ephuzise imithi ethize ingane ikwazi ukuthi sikwaku specialist sakhe kodwa uyakwazi futhi nakhona ukuthola imisebenzi akwazi ukuthi futhi nakhona musenkingeni mhlawumbe unecala akwenzela umuthi wecala so wena kahle ubuphakathi komhlanje nembeleko yeah ngoba nakhona mfo yabona nje into emnandi kwathi ukuthi mengifika yeah mengimsiza yabo ngangithanda kakhulukazi ukumgxobela imithi yeah sho ngangumgquli wakhe wow so ngaqala nje ngina naye nje ngimgqulela imithi ngifida izinkukhu kunezilwane nje ukuphithizela nje ekhaya uyazi unabantu abadala ukuthi ngathi ngaba khona imfuyo nezinto ezithize eziphithizelayo ngoba abantu abadala izona izinto abayithandayo lezo kakhulukazi futhi lezi izinkukhu lezi uthola ukuthi izinkukhu zasekhaya inkukhu ebovu impangele yabo so yayingekho nje inkukhu emhlophe yabo sasithi mesihalela iqanda nje ngingene ehokweni ngithatha iqanda nje ngiliphihlize Nina man ayibekina so ngiyakuzwa impela ukuthi kusho ukuthi lesipho lesi usithole ekhabo baba ngingasho ukuthi umuntu owangibonisa ukuthi kuyaphileka ngalesipho ugogo kubuka baba ngoba ngingasho ukuthi futhi nakhona noma ngathanda ukukhuluma ngaba abantu bakababa but kodwa ke bokuyinto egenerational so esisuka kwisalukazi ehlela kwikhehle ehlela yadimisa ibheka kahle ngabona nami ukuthi kuyimele kube into nami engihamba phezukwa ngoba sekunama signs engwabonayo empilweni yami ukuthi sekuyaforceleka ukuthi ngikwenze ngoba bese ngathi ngikhethiwe ngoba isalukazi sami kahle mengisamncane sithi ngalesikhathi ngizohlawulwa ngizoyenziwa lo msebenzi ngifaka isibongweni ikhehla laliyigedla umkhulu be umuntu ikhehla lakhabo baba yeah beligedla belumfundisi liphinde futhi libe nezikhwama ekwazi ukusiza abantu futhi ugogo yena ube umthandazi ekwazi ukwakha iwasho so besikhona leso sikhwama leso uthola ukuthi ugogo mesiza abantu athi ngicebo hamba uyolanda lesa sikhwama hlanganisa uA no B no C bese ngalokho unikeza lo muntu lo ngihlanganiseke mina ngoba phela bese sisijwayele ukuthi siyenze lento nogogo uthola namakhambi sengiyawazi ngamagama ukuthi yini lapha yini ekephi mina ngeke into ethize ugogo angibhalele phansi after school bengiphethe ubhaka wami wasesikoleni ngidlule emarket ngihambe ngiyothenga leyo nto le ngiveza iphepha kwagcina ngokuya mase ngikhula ngabe umuntu ongasalibamba iphepha ugogo angitshela ukuthi hamba ulanda into kanje hamba ulanda into kanje ngihambe ngiyoyilanda leyo nto le ngibuye nase ngiphethe ngimgxobele ngiyineke lapha ntambama before ishawa amazolo ngiqoqe ngifake endlini la ehlala khona okay ngitshelelana ke so what I want to understand isipho lesi because normally isipho usithole ekhabo mama or usithole ekhabo baba so wena esakho usithole ngingasho ukuthi ngisithole kubo kababa yeah so okay fine ngiyakuzwa uthi bewusiza ugogo so
uyisangoma or uyigedla or umthandazi or it's just for me to know. Yeah, so mina ngigedla gehla lami yabo. Okay. Ekubeni kwami igedla ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayibuza ukuthi yini igedla ngesingisi bathi umuntu oyiherbalist. So umuntu kahle ospecialize ngamakhambi. Umuntu onekhanda lamakhambi futhi nakhona umuntu onekhanda lamakhambi umuntu uthola ukuthi mhlawumbe nangamaphupho kuyakufika ukuthi kumele uhlanganise inani nakhona futhi mhlawumbe uyaboniswa umudlula nje la kudayiswa khona imithi ubone ukuthi lento le ngafanele ukuthi mixwe nani yabo. So uba nobuhlakani bamakhambi muyigedla sho nakhona amagedla esikhathini esiningi awabona abantu abahlolayo abantu uthola ukuthi wena ufika nenkingi ubatshele bese bakuhlanganisela lezo inkambi lezo bese emva lokho ke uyakwazi ukuthi uthole ukuthi ulapheke. Mina nje kakhulukazi yabo mengena umuntu esigodlweni nginako ukufeel ukuthi umuntu mhlambe ushawe ngaliphi ikhambi ngoba ngesinye isikhathi mengena umuntu oshawe ngesichitho nokuncinzelo okuba nekhona nephungana nje engilizwa kumuntu yabo ukuthi abanye abantu abalizwa bese ngiyasho ukuthi mina uma ufika kwabantu kuba njani kube ngathi uyanyanyeka athi umuntu emkhulu wazi ngani ukuthi kanjani ngithi mina ngiyayibona le nto nje kufana njenga Friday khona intombazane efikile ngane encane isifele kabili. So lengane encane emefela kabili ngithi mina kwenzakalani empilweni yakho uzwe ngathi kuyaluma bese ngakube ngathi konke ezihamba la emashiyeni nasekhanda ithi lengane kwenzeka kanjani ngithi mina yazi ukuthi umuhlweke loyo umuhlwe loyo shuthi kahle uzohamba kube izintwala zengulube. Izintwala zengulube izona izinto ezikushaya kakhulukazi uthola ukuthi zibakuhlasela ngazo uthola ukuthi emsebenzini uzoxoshwa umphathi esikoleni uzozonda uthisha uthola ukuthi ufundisa isubject okuyiyona yona ezokuthatha ikubeke kwenye ilevel yabo uthola ukuthi bakuvala lapho ke. So isichitho isichitho kodwa eseyintwala zengulube. Wow. Mcebo, maybe you can give them your numbers before we can proceed. Numbers zami ngizazi ngekhanda ngisacela nje ukuthi okay, while you are looking at them, let me talk to them. My munchies, I am so excited. We've got a new partner, Data Bank. Darling, let me tell you about Data Bank. Data Bank is a platform where you can be able to register and manage your data. It's easy, darling. There is no monthly subscription. There is nothing. There is no joining fee. All you need to do is to go to their website, Data Bank. Go to social media. You can get them on Instagram. You can also get them on Facebook. You only need to register your profile, share your information, and of course, I will tell you more when time goes on. Please do give them your number. Yeah, so in number yami it's 063 495 0382. Ngicela nje ukuyiphinda futhi it's 063 495 0382. Inamba yami yokusebenza ke leyo ke ishuthi zothi uma ungitexta noma ungifonela izobanjwa abafana bami othola mhlawumbe izobanjwa intokazi ngoba ngisebenza nabantu besifazane ngisebenza nabantu besilisa akukhethiwe ukuthi ubani ozomela azosebenza. Wow. Uyichazile ke inamba yakhe. Mcebo ngifuna sikhulume ngedliso namhlanje. Yeah. Ngibhekile ngabheka ngathi hayi le ile ngifuna sikhulume ngayo. And let me tell you something. I once touched idliso la eshowini kodwa azange sishone phansi kulo. So uma ngibheka einkundleni zokuxhumana ngibonile ukuthi hey wena kwezothando zabantu besifazane hayi nesikhafulo. So I believe that's my munchies bazofunda lukhulu namhlanje ngedliso nesikhafulo. So before ngizobuza nje imibuzo because nginembuzo engizokubuza yona baba ne ngiyabuzana ke mina ne but nje ngisacela ukuthi ukusinikeze nje i-overview ngedliso nangesikhafulo before chef Matha can ask you questions. So mina ke ngicela nje uqale nje ngisho ukuthi ke yindaba ngidume ngokuthi ngidayisa izinto zabantu besimame. Ngesinye isikhathi yabona umongameli wedlozi elithize uya ngokuthi ungamele mhlambe
idlozi le mhlawumbe lomuntu wesilisa o ngamelwe idlozi lomuntu wesifazane liveze ngeindlela ezihlukahlukene uthola ukuthi ngesinye isikhathi uma ongamelwe idlozi lomuntu wesifazane mhlawumbe uzoba nokuvela mhlawumbe ube feminine yabo o mhlawumbe unokuvela nakhona mhlawumbe uthola ukuthi uyaguquka ubulili bakho o mhlawumbe ngesinye isikhathi uthola ukuthi kuzovela ngamakhambi so mina kuvele ngamakhambi ukuthi kahle kukhona umuntu wesifazane engihamba naye ngoba ngathi mengikwenza lokho ukuthi ngiphilisa abantu bese emva lokho kwavela kwahlala lokho ngathi ngithi ngiyakuphikisa kwahlala lokho kwathi ngqi kwathi mele nje kube ukuthi ke kuba khona abantu besimame kakhulu so kwahamba kakhulu lento yedliso nakhona isalukazi asengifundisanga lezi ndaba zenza amadliso vele umuntu ozophiwa ophiwe ukuthi ulaphi kuba khona ikhambi lakho ozifundela lona yabo ngoba kufuneka kubonakala ukuthi ngempela usukuphiwe ngempela yini na so mina nje ngidayisa nje idliso ngidayisa sibambelelo ngidayisa ubheka mina ngedwa ngidayisa nezinye zezinye izinto zabantu besifazane bese ngidayisa iwasho ngidayise namakhambi ke okuyihlambulula ngiyakwazi futhi nakhona ukhipha izilwane ngiyakwazi ukwenza umuthi weqala ngiyakwazi futhi nje kuningi engikwazi ukwenza kodwa kakhulukazi ke kulamakhambi ke lawo omama kuba idliso isikhafulo ubheka mina nakhona ke idliso lihlukene idliso lihlukene kathathu lami khona idliso langaphansi bese kuba khona idliso lasekudleni bese kuba khona ke idliso eliphephetwayo lephupho okay yeah so nje lawo madliso ahlukahlukene kahle okay gogo ya siyaqala ke manje indaba yaqala ke yeah ngitshele ke gogo ugogo vele so of course uyathola ama client ahlukahlukeneyo yeah ezofuna idliso anyway I've been asking idliso guys so ngokwakho uma uthola lama client lawa azofuna idliso uya checka qala ukuze ledliso liyodliswa bani o uvela ubanikeze nje so umuntu vele emefika kumina ngithi ufika lapha esigodlweni ngithi nginesigodlo lapha eBaramole Soweto so mebefika esikhathini esiningi uthola ukuthi umuntu uyafika ezogeza siqale simgeze bese emva lokho abika inkinga yakhe asho ukuthi mhlawumbe ulahlekelwe umkhonyana wakhe bese beshadile mhlawumbe 8 years njengoba beshadile 8 years kuba khona mhlawumbe ukhilizisana lokhilizisana okukhona futhi nakhona kuqondakala ngoba bebengajwayele ukuthi baba abantu abajwayele ukuthi baxabane ngale ndlela bese emva lokho umuntu ke egcineni ke wagcine ekhetha ukuthi athathe impahla zakhe aphuma umethu uyabheka mhlawumbe lo muntu wesifazane lo usehambile wayohlala nomunye umuntu wesifazane so thina siyibuke lento sisho ukuthi hawu yazi cha senize naba nezingane futhi namabhizinisi manje sekufuneka ukuthi ke ni divorce kuhlukaniswe izinto cha asingaqaleke wena uvuma indaba ye divorce asingene ekutheni ke simkhafula abuye bese emva lokho mase sebuyele bese kuyambamba umdlisi ngoba ungathola ukuthi ke into enzakalile ushawe ngesichitho so ukumdlisa kwakho uzokwazi ukuthi ube in control ekutheni mhlambe nakhona eze ngala umeza ngala simhlambulule simgeze sikwazi ukuthi simuyise lesimeni ngoba phela ngithi abantu besilisa esikhathini esiningi banokuphuma umuntu mephuma angazi ukuthi ekuphumeni kwakhe kanti uyohlangabezana nani uthola ukuthi mefika ngale ufika kumuntu ozofika amgadle memgadla akabone nitsho uthando amphakele ukudla emenzele yonke into bese yamgadla bese emva lokho ke musufika la kuthina ufuna senze njani ufuna sikusiza ukuthi kuyokukhishwa leladliso lela u replace leladliso ufake lakho wena ngoba wena ungqongqosho wena umuntu okuyena yena ofanele ngabe unalomuntu so shaya idliso ngedliso manje phela ngithi kumele ube nobuhlakani bokuthi ukhipha leliya bese emva lokho ufake lakho but gogo ngitshela nake what if umuchecka benganadliso elifakiwe kulomuntu ukuze ahambe la and mawusu checka ukuthi lo muntu lona lapha sekhona uhlezi ngenkulu injabulo konke ku right uyaqhubeka unginike idliso lokuthi ngimbuyise ngithi phela manje siyahlala ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyebo but ke siyahlala sikhulume yabo
uthola ukuthi mesikhuluma siya-check ukuthi uhambeleni ngoba phela nabantu besifazane banawo kuba toxic uthola ukuthi umuntu wesifazane usebe toxic ngalendlela leyo ukuthi ke mhlawumbe wagcina ubaba wasekhaya ethatha impahla wahamba yabo ngoba mengikhuluma nami ngiyapick up ekutheni okay wena should nawe uke waba inkinga yabo but manje njengoba ube inkinga lo muntu mesebuya bese emva lokho ahlukumezeka kuzoba kanjani yabo bese emva lokho ke mengibona ukuthi uyena inkinga ngibe umuntu ukuthi yazini awukugxile ekutheni uyihlambulule kuqala sithi ukuziba kancane idlizo sibone ukuthi ke angini manje sengibalekele ekutheni ngimuphe into eyolanda umuntu kanti uzohlukumeza ingane yabantu yabo ngoba kunabanye abaphuma ngoba sebebonile ukuthi bayahlukunyezwa yabo kunabanye uthola ukuthi baphuma ngoba bayafuna ukudlala ngeingane zabantu yabo uthola umuntu usumwestela isikhathi wamshiya wamlimaza nanomzimba ngoba phela ukhumbula ukuthi umuke wakhulelisa umuntu ingane ezu3 noma ezu2 umzimba wakhe awuzingeke usafana njengasekuqaleni so kufuneka nawe uthathe isinqumo sokuthi lo muntu lo uyamsekela uyamthatha kube umuntu wakho ungamdedeleli ukuthi ahamba agcwala ikhotha nezingane ngoba esikhathini esiningi umuke washiya ingane nomama ingane ziba nale pain yangaphakathi kuthola ingane igcina isiba usikhotheni isibhema iwunga noma ibhema inyawupe lapha manje sizama ukuthi thina ke ngamakhambi sabantu besintu sizama ukuthi siprevent lo noma ngeke ngikwenze konke ukuthi mhlawumbe ngisiza wonke umuntu but laba bakwazile ukuthi badlule eduze kwesithunzi sami bakwazi ukuthi bathole ukusizakala mina ngeke ngithathe ikhambi elibuka kabi yabo nje idliso libuka kabi kodwa ngilithathe ngiliphendule ngilenze kube ikhambi elihle ngoba ngizokutshela into eyodwa muthi mina ilami ikhambi limbi linjani ikhambi lokuthi ke wena uyicuphe yonke into ibuyele emuva ngoba lelo khamba likho lihle okay before uqhubeka phambili niyaziwa mfana kagogo niyaziwa nina inyanga I'm not gonna lie and buy your face ngishilo ngathi ngiyabuzana mina and ngizobuza imibuzo empinye ngekihlale kodwa kumele uyiphendulile ayikho inkinga mfana kagogo ngiyayithanda imali nina nama imali ibalekile yonke indawo mfana kagogo imali ibalekile yonke indawo ngiyayithanda nina ibalekile yonke indawo ngiqamba manga thank you mfana kagogo so mina ngiyeza after usubhekile ngithi ngoba ngibuza ukuthi uyamchecka kuqala umuntu ukuthi kahle kahle ufuna ukudlisa bani ungani and then ngase ngithi kwena ngiyenzakala ukuthi uthola ukuthi mawusuhlola uthola ukuthi ayicha lo muntu loyana bekumele ahambe umntana abantu then ngase ngiyafika ngoba ngiyamfuna back ngibeka imali la etafuleni angeke unginikeze idliso ukuthi ngimbuyise as much as ubonile ukuthi lo muntu lona uhambele into ekhona mina ngibhedayo yazi ukuthi when it comes to mina mhlawumbe yona enye into engenza ukuthi ngibe nama customer amaningi asondela eduze kwami angicharge imali eningi angicharge imali eningi yabona nje esikhathini esiningi abantu banawo ukuthi ke bathola izipesheli uthola ukuthi ngizokhipha nje izipesheli ngo250 bese uzothola amakhambi mhlawumbe u3 noma u4 yabo lawo makhambi lawo in a normal price uthola ukuthi isikhafulo su800 idliso lu900 isibambelelo su850 but uthola ukuthi kunesikhathi la ngivele ngijabulise khona abantu bami ngithi mina yazini ngosuku kanje ngenza special yonke into izobe u250 if uthenga lesiwash usithenga ngo250 bese uthola lokho mahala so okay now back to the question will you ngimnikeze give me the service after sewuhlolele ukuthi cha lo mntwana wabantu loyana kahle kahle bekumela ahambe so mangiza nemali ezokujabulisa will you give me ingakho ngikuphendulile ekuqaleni ngathi mina ngike ngibuke mesikhuluma ngithi angihloli mina so einkulumeni zethu ngiyabona ukuthi okay lo uzoba nenkinga ukuthi alanda ingane yabantu ayihlukumeze angithi bese ngikuwelisela ekutheni zigeze wena angithi sengibalekile ekutheni ngikuphe lo muthi vele mhlawumbe ngizoyithatha le mali yakho mhlawumbe ngiyithathele ekutheni uthenga iproduct ehlukile hayi iproduct yokuthi uhambe uyocekelela phansi ngoba if uzocekelela phansi kulimala mina kulimala wena futhi ekugcineni so kumele senze sure ukuthi mesinikeza abantu amakhambi sinikeza abantu amakhambi okufanele ukuthi bawathole lawo makhambi la ngoba basuke bexayekile okwangempela wow that's profound gogo ngicela ukubuza lana ke manje can idliso backfire and please be honest elami gogo ke uqhubeka please be honest with my munchies because I know there will be people who will be calling you bafuna idliso or isibambelelo isikhafulo and I know there will be people who will be sending me
DMs, emails, calling me as well before number yakho. All right. So ngifuna ukuthi ube honest nabo so that mabeza kuwe beze benolwazi. So mina benginalo idliso lasedleni. Idliso lasedleni ngangathanda kakhulu ngoba beliba nenkinga yokuthi ke noma ngabanga mina nalawo ma incident kodwa mengibuka abanye abantu uthola ukuthi umuntu ugcine ephathwe iTB yabo uthola ukuthi la esifubeni uba nenkinga yokuthi agcine engasakwazi ukuphefumula kahle yabo ngagcine sengithi mina nami ngiyalivala leli dliso lasedleni so ngizowenza idliso lephupho bese ngenza idliso langaphansi ngoba idliso lephupho ilona elinamandla kunaleli dliso leli lasedleni ngoba silikhanda ngalendlela leyo ukuthi ke umuntu uphuphe ngathi uphuphe idalwa noma abantu abadala bakalo engathi bamveza ukuthi uyena lo so siyayikhanda leyo nto le kunezinto esizifaka ezimenza ukuthi aphuphe leyo nto leyo noma engaphuphanga lokho kuphela kuthola ukuthi umuntu uzophupha mhlawumbe kuphupho la kube neepisode engathi mhlawumbe ubone ngathi kunezalukazi mhlawumbe ziyashanela zilungiselela into ethize yabo bese ngathi kuvela yena lo muntu loyo leyo nto leyo umhambi uyayibukisisa kahle ubuzana nabantu abadala ukuthi kuvele bani kwenzakalani lo mshanelo lo othi kanje lo mshanelo otshengisa umshado yabo yeah so izinto esizikhandayo lezo so mina into engakutshela yona angiyenzi the permanent ngoba ledliso leli lasedleni ilona dliso elali dangerous uthola ukuthi umuntu ligcine limgulisa and belisebenza kanje kodwa sal replace ngani lephupho ngoba umuntu meke waqala waphupha uyazi sina zabantu abamnyama mesike saphupha nje sihamba siyobuza leyo nto le esukuyona kumele yenzeke so the question is can idliso backfire liya backfire if uzofaka lela sedleni but leli lephupho kuba ukuthi ke umuntu uyaphupha nikwazi ukuhlalisana phansi nixoxa ayikho into ebackfire if ukuthi umuntu uphuphila ngithi leli langaphansi kuba ukuthi ke umuntu uzwa wena nje cha Yebo. Okay. Yeah. Ngoba phela ngithi ngilimixile ngalifaka yabo nje mengilimixile ngisuke ngifake namafutha aqhamu ngoba uqhamu ukubuka ngehlelo lodwa bese ukushaya ngomsila. Kushuthi nje if ushaya wena ushaya lapho kuleyo sport le bese mbolokho ihashi liyagijima so isheshe ifike leyo nto ingakho ngesinye isikhathi uma usebenzisa idliso la ngaphansi uthola ukuthi ubaba wasekhaya uzombona uzoba umuntu engathi ushesha afike enkonzweni ushesha chama ngibeka ngezulu leyo nto leyo usuke ngobe ingayena u2 minutes no rule suke kuyilento le esetshenzisiwe ukushisa ngoba nakhona suke sifake nezinto ezithize ngaphakathi yabo nje amafutha endlovu isibumbu sendlovu amafutha esibumbu semvubu yabo izilwane ezifudumele so nje uthi mungena nje uzo lokushisa lokho ungabaphi konke uyazi nabalaba baka TikTok abazobe sebethatha lento lesebeyenze yabo ungabaphi konke kanti bengathanda ke futhi nakhona ukuthi ngithi halamuza ngingaba umuntu obala wonke amakhambi ngoba yabo nje mase ngitshengise efonini yami ngendlela engwabhale ngayo afika azazofika enzansi idlise ngilakhaya idlise elijulile lasemandulo ilona lamadliso lawa awu TikTok but ke ngiye ngithanda ukufaka uvumo omhlophe novumo obovu udelunina umnakile ugwavuma ubhubhubhu angifuna ubaphe konke mcebo phela uqeda icontent manje kusho ukuthi awusafuna ukubuya okay phela ngithi angibali kodwa kulungileke no asibathi bapha konke kuna maqola la kapha I hope you guys are still enjoying the episode with umcebo umfana kagogo. Of course I did tell you guys that I'll give you more information about a data bank. All you need to do, I did tell you to go to the website and then download the app ye data bank. A data bank, all you need to do, you need to fill your information there, and then the more information you are filling there, more money you are making. How are you making money? Let me tell you. A data bank use a smart system to access your information, and then they will give you a fixed price as soon as your profile is verified. How this fixed price work? Let me tell you, darling. Dala bes roba, bes fonela.
insurance companies. Yeah. La benza marketing la. Yeah. For free. So this time you need to pay for my information. So when companies go to Data Bank and then want to access your information, they will need to put an offer. Yeah. And then Data Bank will let you know, listen here, Images and Thoughts want to use your information. This is the offer they are putting on the table. Are you taking it or are you declining it? So basically on Data Bank, you are managing everything there. It's a win-win-win situation. So Mtebo, can you differentiate between Idliso, Ilumbo, Iscupho, Sothando? Ilumbo phela enye. Yeah, I want you to differentiate between Idliso, Ilumbo, Iscupho, Somshado. Yeah. And so nomjolo nje kuwena ukuthi how are you going to differentiate so this? ngiyakuthanda ngoba lezo zinto lezi zihlukene vele yabo. So idliso enye into. Idliso ukuthi umuntu suke kumele abheke wena, umuntu kumele asangane, umuntu kumele akulandelele yabo, kube suba khona nalo thola mhlawumbe ugcine sewasha namaphenti akuphekele enze yonke into. Idliso phela kuyenzeka phela ngithi nawe umulikhande kahle walikhulumisa kahle nginami nezinto zakhona engizenzayo uthola ukuthi umuntu umcela edlozini lakhe kuqala kodwa ke lokho kwenye episode ngelinye ilanga mhla sesijula wangempela bese emva lokho kuba ke isicupho sothanda isikhathini esiningi bathi sibambelelo. Okay. Sihlukile ke sibambelelo khona isithanda ukuqina bese kuba khona ke nje sokuthi ke umuntu ngobo wakho ofuna ukuthi abantu bangene but ke mina lesi sokucuphela umuntu osuke eshadile ngiye ngicuphe ngalendlela leyo ukuthi umuntu mesezohamba yongena mhlawumbe esibayeni sakho uma uyindoda noma umama mhlawumbe ucupha ubaba avela umuntu aphiso ukuya toilet umuntu uthola ukuthi ungena esikhathini. Ngisho so lokho ke ngisuke ngicuphele bani ngicuphele bona ke labantu labo uthola ukuthi bashadile uma ukuthi wena uyongena ngaphakathi uvele kube khona ngathi guqubelwe isisu kanje uyazi ucanze ngeyosal enjoy muke waqala waguqubelwe lesisu lugijima uye toilet isicupho ke leso esothanda bese ilumbo ke hey usukuthakathile ngempela umuntu wakho umkhile uthi mengenile ngoba nakhona uyakwazi ukungena kumuntu ocushwe ngelumbu umuke wangena wafike wathatha ke lesicupho lesifaka ngaphakathi uqala nje uzwe ngento esuka ihamba la eswini misuka lapho ngesisikhathi kuye kuphenduke kube ibhola and abanye abakwazi ukuthi ke bayilapha enye ibe seswini enye ibe seduze kwinto yakho yokuchama ukuthi nginqena nje ukuyibiza ngegama phela ngoba isiZulu yasazi sinegama eliqinile kodwa nje endaweni nje la yokuchama wakho ebholweni lokuqala mhlawumbe noma la ka left noma la ka right uthola ukuthi liyaqumba elinye ingakho uthola ukuthi umuntu ethi ngishawe ngelumbe bese emva lokho yakubuza inyanga uthi walala nobani yabo lapho kuneyinkambi zakhona ke futhi nakhona okumele uzisebenzise uncinde khothe bese emva lokho uyatshopa uphuziswe into ezithize ezofike ibulale lento esinyeni bese ziyadambisa ifana njengani isicupho selumbu sifana njengebhande yabo khona lesifo lesibhande but ke lokho kuhlukile ngoba kona kuvele kube ngathi lamp ngesikhathini esiningi okube ngathi konke kuhamba eswini engathi yageqa yabo so ilumbu ke lelo sukudla umuntu oqushiwe. So I want to understand zonke lezi zinto lezi can they attack me or whoever uma ngizongena lapha ya ngecondom okumele ngene spoon? Yabona ke ngiyayithanda ke leyo ngoba ke mina isicupho sami akusona isicupho sokuthi nje kuphela kube into yala ngaphansi kuphela yabo nje uma waqonda izinkaba isuke isisukile ngizokhumbula ukuthi izinkaba phela ke mesisa seyiswini zoma bethu iyona into esidla ngayo so ufuna wenze sure ukuthi umuntu uma ufuna ukumcupha akasigqoki iskipa khumula ngivele mokwenza ucansi uyakhumula nibe nqunu bese emva lokho umulala naye uyazi abantu besifazana bayabathanda ukukulekelela bakusondela so nawe umlekelela umuntu afuna ukubuka ukuthi inkaba yakhe iyathintana yini neyakho imike iyathintana ngivele kusuke khona into esesikucabe ngazo imike iyathintana isisusukile lapho lo muntu loyo usumphethe. So it doesn't matter whether you're using a condom or a spoon. Phela lento into yomoya ngithi. Into yomoya. No, bekubuza ngoba uthe kunedliso la ngaphansi. Idliso la ngaphansi esikhathini esiningi ngithi ngisuke ngilenzela vele abantu uthola ukuthi bayathandana bese kuba khona isibambelelo.
Okay. Yeah, so kuhlukene yabona nje umuntu wena usebenzisa icondom nalowo muntu lo ngiye ngikubeke ngithi mina thatha isibambelelo. Isibambelelo. Yeah, sibambelele lesi sigcatshwayo. Uyacaba nje ucaba la ngaphansi kwenkaba ucabe esinyeni ucabe nga-around into yakhe yokuchama ucabe la emashiyeni ucabe nala ucabe la ngaphansi komlomo phezulu komlomo nangaphansi komlomo ngoba suke senzelana senza umqabula lo muntu iqalele emlomeni lento minike nalala kuqonda neinkaba. Yo abantu sebezobaleka bosibona sicabile ukuthi cha nginami ungashaya ugebheza ungashaya ugebheza ngashaya yazi uthi umuthi umuke wathinta nje umuke wathinta igazi usungenile phela umuthi ufana njengevirus umuke wathinta nje into evulelekile ucabe ngayo usuke usungenile ngaphakathi. Wow. Mfana kagogo ngicela ungitshelela uthema ukuqala ukukhuluma wathi like idliso alikho permanent. Yeah. Sinalo idliso permanent or asinalo? Yeah, likhona li permanent kakhulukazi leli lasekudleni. Okay. Yabo likhona leli permanent lasekudleni angazi ukuthi ngabe umuntu onjani ongangiconvince ukuthi ngibuyele kulelo dliso. Yabo ngabe wake walenza? Yeah, ngeke ngalenza phambilini. Yeah, ngeke ngalenza impela kodwa ngaba novalo. Sengibona uthola ukuthi abantu sebeyaqala manje baya complaina kwamanye ama platforms ngabanye abantu uthola ukuthi umuntu athi hey mina ngadlisa umuntu engaqondi mhlawumbe esho ekhuluma ngomuthi wenyanga ekhuluma nje ethi mina ngadlisa umuntu waphathwa isifuba ethothi omunye wagcina sehamba emhlabeni so angifuni ukuthi izandla zami zibe nani zibe negazi yabo so ngagcina sengithi mina yazini othi ngili replace ngilenze ngedliso lani edliso lephupho. Wow. Yeah. I hope you're still enjoying Munchies and Thoughts. Of course, ngihlezi nomcebo umfana kagogo. My Munchies niyazi ngiyanithanda ningakhohlwa ukuhamba nikuma social media nihambe ni download i-Data Bank app where you can make money darlings. Remember now it's about money, your side hustle, Data Bank. Anyway, mcebo. Like how safe or dangerous is ukudlisa umuntu wakho? More especially when this person has abantu abadala. Because remember manje abanye bethu sinabantu abadala man. And then abanye bazozidlisa like I want to understand ubungozi bokuthi uzodlisa umuntu onabantu abadala. If kenzakala mhlawumbe abantu abadala bazokutshela ukuthi no you can't do this. I don't know, you tell me. Yeah, kuya ngokuthi umuntu unedlozi kanjani esikhathini esiningi ngoba njengoba ngishilo mina ukuthi ezami inkambi siqala umuntu simcela edlozini kuqala. Yeah, ngithi senzela khona ukuthi sihlonipha lo muntu osuyena ngoba akekho umuntu ongahambi nezidalwa. So mesimcela edlozini umuntu ngiye ngisebenzise ke impepho yamawele ngoba impepho yamawele ikabili ikwazi ukuxhumana nezidalwa ikwazi ukungivulela inhlanhla bese kuba khona ke inkambi engiyifakayo kuleyo mpepho yamawele zenhlanhla ukuthi ukema uma washisa wahogela nazo lezo izidalwa lezo sukucela kuzona zikwazi ukuthi zihogele zingaboni engathi mhlawumbe uzona uzobulala mhlawumbe ingane yabo so bese emva lokho ziyakuvulelela ngoba nakhona uma uzowenza lento leyo ukuthi umuntu mhlawumbe umkhafulo noma umdlise noma umcuphe sike sithi mhlawumbe ukhulume usho ukuthi wena wakasibanibani angizama ukubulala ngizama ukwakha uthando na ulazisa idlozi lakho ukuthi wenzani bese emva lokho ke uyaqala ukwenza lokho kumele ukwenze. Hey umsebenzi mningi mcebo. Ijolile lento gogo kufanele nje kube ukuthi ke nawe muyenza uwazi ukuthi uzimisele yabo ekutheni umbambe ngoba esikhathini esiningi usuke uxakekile uma uxakekile uya all out. Hey kuningi bombshell. I'm gay. Yeah. Can I listen my boyfriend? Can I bamba my boyfriend? Can I kafula my boyfriend? Yeah, yazi ukuthi ubugedla kwangifundisa enye into esikhathini esiningi. Uyabona uzokhanda amakhambi. Funa ubuke ukuthi iziphi izilwane yabo nje uthi ugay ezinako ukusebenzisa ekutheni zilalane ngobulili uyalithola ilentuzana imfene zilalana noma inkawu uyathola futhi naseyilwane lesiba gay yeah uyathola amabhubesi bese uyayithola inkonkoni so if uzothola lawo mafutha lezo izilwane lezo usukhandela abantu abanjani abanobulili obubodwa abafuna ukuthandana ngoba even noma uzokhanda
umuthi wokwenza isithembu ufuna ukuthole into umuthi noma uthole izilwane ezinobuwele phakathi. Wow, I need this clip. So, esigodlweni sakini. Yeah. Like esigodlweni sakho. Yeah. Which gender that mostly come and look for idliso isibambelelo? Kulezi teki ibalile. Kunabantu aba-straight abafazi namadoda, kunama-gay, kunama-lesbian. Kunama-transgender as well. Which gender like? Kuza yonke inhlobo kumina kodwa ke edominate kakhulu abantu besimame. Yeah, ngeke ngize ngiqamba ngamanga. Abantu besimame bayagowisha bandla ngifuna uqamba amanga. And ngiyabasiza ndibona futhi abaletha ama testimony kakhulu ngoba kusuke kuyibona abaningi abazile bezothola lezi inkambi. Wow, angeke ngikubuza ukuthi why because bewuchazile qani ukuthi wena lo muntu owangena lo muntu naye umuntu ogogo so obvious ba attract how logogo lo. Yeah. No, I really wanted to know le abantu lobufanayo because enye indaba le ekusamele ihlale phansi ikhulunywe especially makuzwa lezinto zesintu. And of course darlings, there is Munchies and Thoughts Roundtable that is coming soon. Munchies and Thoughts on the Move that is coming soon. I can't wait to see you guys. My first stop will be KZN. Okay, now sikhulumile ngedliso nokungeniswa nokukhandwa kwalo. Likhishwa kanjani idliso? Liyakhishwa or likhishwa? Ngiyengithanda ukufaka ngingakhiphi gogo. Kodwa engakusho ke ukuthi zikhona inkambi zakhona. Yabo zikhona. So it's possible ukuthi ulikhiphe. Uyakwazi ukukhipha. Proceed. Yabo sizomela simphalazise lapho. Okay. Yeah. Ile lokudliswa ke lelo. Yeah, but le lokukhafula nalangaphansi angiboni ubungozi kakhulu ukuthi ngaze lize likhishwe but kodwa ke mesike sakunikeza into lezethize. Yabo. Ngiyangithanda ukumixa ke into lezi yokukhipha ke izinto eziyicupho noma izinto ezikwembethe ngithathe ilentuzana iskenami ngithathe ilentuzana isiqhiki somkhovu ngithathe futhi nakhona umathithibala bese ngithatha nelabatheka ngihlanganise bese balokho ngithatha nentelezi ke yokugeza nokuphalaza ngihlanganise kodwa ke lo ngikuchazela ngako manje akungena emlomeni ngifuna ukuthi sigeze kusuke le moya le esuke sikukhafule ngayo o esuke ifakiwe la ngaphansi efika ibulale yonke into sokucushwe ngayo. Hey, have you ever experienced someone come and get idliso kuwena aphinda abuye futhi azolikhipha? Wake wa experience it? Angazi ngi-experience abantu bami bahlezi be-happy bandla ngifuna uqamba yabo umuntu yabo nje ngelinye ilanga mhla wangimema uyobona ngiyoke ngithi asifoneleni oyedwa kwalabantu ngisho ukuthi okukhulume nabo babuza ukuthi kwenzakalani kuma relationship abo. Definitely if they are fine with that. Yeah, abawasha amagama. No. Yes, but if they are fine, testimonies are good for people to know what are you doing. Yes. But not today, thank you. So tell me, is there any way, like this one, please be honest with me and the Munchies, is there any way to keep a lover than using idliso? Or isicupho or isibambelelo ukumgcina nje umuntu kubo wakho ngaphandle kwakho kubo ngowami nje ubaby nje yazi ubaby wami without idliso and all these things akusho ukuthi phela yonke into ilawulo umuthi yabo akusho ukuthi kuba kanjalo uNkulunkulu usidalile emhlabeni ukuthi siyobathola omaqondana bethu yabo ungezuzwa imotivate into utholela umuthi ukuze izokwazi ukuthi yenze abanye abantu baze bashade bayongena emathuneni without even ukuthi badlisane yabo so kuyenzeka so umuntu osuke ehambile in an extent ukuthi ahamba ayothola idliso usuke vele exakekile ehluphekile efuna ukubuyisa isithandwa sakhe simlahlekele ngoba usuke engafuni ukubhidliza usuke efuna ukubuyela kulowo muntu loyo baqhubeke bakhe mhlawumbe lento yabasuke beyakhile baqhubeke nothando baqhubeke bondla ingane baqhubeke nekhaya lifudumele yabo so sinaye enye indlela yokuthi sibuyise umuntu sithandane nje without using lezi zinto lezi okumbuyisa ukuthi phela ngesinye isikhathi nikhulume phela
Tell the Munchies, because at the Munchies, Yeah, that's, yeah. nikhulume. So we do have another way. Yeah, nikhulume nibonisane mawukuthi mhlawumbe nakhona nawe uyakwazi ukuthi umuntu umchazele ukuthi yini ekwenza ukuthi ucheat wakwazi ukuthi understand. Angiboni mina kuyicala ukuthi mhlawumbe lokho ngakwenza and futhi nakhona akudingi ukuthi uzusebenzisa umuthi mawukuthi mhlawumbe lo muntu usekuxolele nakwazi ukuthi nithandane. Abantu njengoba ngisho ukuthi abantu abasuke besebenzisa izinkambi basuke sebexakekile wangempela umuntu esethi cha angisakufuni ngithanda usimangele. So will you say ukuthi idliso is not the only solution? Isibambo is not the only solution. Kukabili ngingasho ukuthi solution ngingasho futhi ukuthi kwabanye mhlawumbe ke akuyona solution. Kulaba angayona solution kubona abasuke beze ngendlela embi. Kulaba okuyi solution kubona abasuke befuna ukuthi bakhande ikusasa nalowo muntu. Wow. Wow. So Gogo, tell me, siyafa. Yeah. Siyafa ne? Sonke siyafa. And siyahamba siyogcatha ubuchazile ugcaba ubambeleni wathi. Yeah. So uma sengihamba emhlabeni, leli dliso lami leli lisala noma liyahamba nawo? Hamba nami. Musu ungasekho emhlabeni. Yeah. Phela ngithi lento isebenza ngegazi musa nomphefumulo nje usalisa zosebenza angiboni ukuthi lisazosebenza ungasekho emhlabeni. So liyafa nani? Yeah. Wow. Anything you want to say to the Munchies while I'm reading my notes, please? Yeah, nje engakusho nje mina ukuthi ke ngicela ukuthi mawukuthi ninenkinga nithathe le number yami ningifonele or ning WhatsApp. Isikhathini esiningi siba nezipesheli ke bakwethu umuxakekile lapho unenkinga zothando unenkinga zokuthi mhlawumbe ufuna uyolahla isilwane unenkinga zokuthi mhlawumbe nakhona imali awuyiboni kahle ufuna nemsebenzi. Xhumana nami ngizokwazi ukuthi ke ngihlambulule ngoba esikhathini esiningi ngifuna nje ukuthi nginifundise nje into eyodwa eyohlala futhi enhlizweni zenu. Idlozi liyaphenduka libe isichitho kuwena uma ungasalinakile. So kufuneka sisabantu abamnyama sikhuthaze ekutheni siphahle okuhle nokubi noma uxakekile noma ufisa into ethize kumele ube umuntu ohlala nedwala zakini ukhulume nazi kakhulukazi ezakomalume ngoba inkaba yakho ila iwelela khona. Inkaba yakho iwelela khona and ukhumbule ukuthi ke umsebenzi wakho wokuqala as ingane wenzelwa komalume okuthiwa imbeleko. So idlozi ekuyilona elifike likuhaqa before uzohamba uyobikwa kababa wakho ilona la komalume. So kufanele ukuthi noma une relationship engcono kababa wakho kodwa ke uqale ucele kwidlozi la kama wakho ngoba ilona elinamandla. Ilona uma wakho noma mebuya emaclinic kube ilona elikuvikelayo kube ilona futhi elikuthakaselayo ukuthi uphume usafe. So zikhuthazeni ukutheni niba abantu abaphahlayo ensondelayo eduze kuyidalwa zenu. Angisho ukuthi nakhona ngixeka laba abasondela eduze kwaNkulunkulu abakhulekayo abaya emasontweni but as abantu abamnyama siyindle emnyama kubalekile ukuthi sazi imvelaphi yethu ngoba esikhathini esiningi sidukiswa ikona lokho uthola ukuthi abantu bagcine baba suicidal ngoba bangazi ukuthi mhlambe kumele bagcine kuphi. Ngithi ke mina thokozana. Wow. Yazi imvelaphi yakho because ukwazi kwakho imvelaphi yakho kuyokusindisa ezintweni eziningi. Is that what you were saying, right? Kunjalo. Thank you so much. Gogo, what are the disadvantages zokudlisa intombi because kokunye kuthiwa umuthi uyaphupha ekugcineni nawe ube yisidinga kubantu besifazane ngabe kuqiniseke kangakanani lokho? Comfort zone le kwenza ukuthi ke uvele nje udlisa umuntu uyitshela ukuthi yonke into iyohamba kahle. Idliso liyavuselelwa. Oh. Yeah. But liyaphupha, uyaphupha. Umuthi uyaphupha vele ingakho ngithi kumele uvuselele. Hey, you guys are making money mos. Because mangizile ngazothatha kumele ngiphinde ngibuye. Yeah, after nje 3 months yabo 6 months. After 3 months. Yeah. Mina la nje kakhulukazi 3 months 6 months. Kumele ubuye sikwazi ukuthi siqondanisele into yakho. Wow. You know what? I-content ayiqedwa kaMunchies and thought I need to close the show now but in short your word of wisdom to the Munchies. Yeah, nje ngizokusho ke bakwethu ukuthi ke nihlale edlozini. Khumbula ukuthi nedlozi libalekile. Ngithi kunina thokozana. On that note, my Munchies and thought, it's a wrap and goodbye, darling. Thank you so much. Thokoza.